Ngeke wasuse ngomthandazo. Ungathandaza kugamado. Ungashithi imthiva nokholola thini manje baze babhuke kuyoze kuphele bona labakhanda. Ngeke wathandazela amanzi amnyama. Ngoba into yasikhaya. Angiphela inkolo ifike yadunga abantu imqondo. Yababulala imqondo. Ingakho umuntu omnyama ethi uNkulunkulu kathiwa qala umkhulu. Bafika belungu bafike bayidunga ingqondo umuntu omnyama. La lokukhamba usuke sekuphehla amanzi amnyama ngoba kusuke kuphendula idlozi. Idlozi libheka lo muntu usuke nalelo khamba. Kulolu khamba kusuke khona izinsila zonke zasekhaya zasemsamo. Uma lo muntu osuke phehla amanzi amnyama enoyise uzothatha zonke izithombe zezingane zakwabo. Uma kuyise ushisa impepho emsamo uzothatha lesithombe sikayise nezinsila zonke nempepho yasekhaya ayoyifaka lapha kulolu khamba. Unomuntu osuke ugayiwe ozowufaka lapha kulolu khamba nezithombe zabantu bakubo. Into eyinkinga umuntu osuke nalelo khamba akuphethi kahle. Ngoba ngesikhathi eliphahla ingane zakwabo ziyahlupheka. Iningizimu Afrika yonke ngisho phesheya kuyilwandle. Ngeke uzwathandazela amanzi amnyama wachele ngamanzi kusiwe emsamo lapha emsamo uthi namhlanje ngizohlambula amanzi amnyama. Ngeke. Ngisho uthanda. Ngisho ungaphendula usindizwe uthandaze kanjani. Ngisho ungakhetha inkosi ubabhadiswe ngaluphi uhlobo lokukholwa. Kodwa leya into ethinta ikhaya. Inkolo iphelele enkonzweni. Kodwa kwasekhaya kusekhaya. Ungasonto esontweni ujabule. Udli nabantu ujatshule. Kunomuntu othi mase kuzophuma inkonzo athi ngiyahamba ngendlini. Ngisobhekana nosisi lasendlini. Umfundisi akasho ngathi akunikele usibanibani ngoba unenkinga. Abantu abakholwayo bathi uNkulunkulu akahlukene lutho. Ngithi mina ukhona ukubihlulayo ngoba uyahluleka ukusenza sifane. uNkulunkulu uzele emhlabeni ukuthi mesiphi insuku zokuphila emhlabeni sikhulekela lokho asiphi iminyaka yokuphila emhlabeni ukuze sikwazi ukulungisa imuva lasuka khona. Hayi enkonzo la sisuka khona. Sithandazela uNkulunkulu asiphi imihla yokuphila. Sanibonani kuphina kulafela khona ke iphimbo lami ngiyabingelela igama lami ngusazo kwasibiyo saba income tax sengifikile ngigalekile la Hope Revolution TV la sihamba naye ke umelaphi wendabuko njengenjwayelo kakhulukazi sifisa ukubonga kakhulu ukuthi nihlezi nikhona niyingxenye yomndeni singekhohlwe umsebenzi enwenzayo omkhulu nomkhulukazi niwenza mhla namalanga niwenzela lapha ke iThemba podcast nalapha ke iHope Revolution TV singekhohlwe umsebenzi wenziwa umduduzi lapha ke entanjeni intambo ende kalayini uJobe kwezasebhayibhelini nayenzela lapha ke enkulukazi lapha ke yena uCops nokuyiyona insizwa emfushane ngenkani ibona ba behind the scenes benza umsebenzi omkhulukazi manibone episode inhle ngalohlobo ingenxa yomsebenzi wabo makwaZulu kuthiwa ke yawadliwa amandla omuntu ingakho sinibonga sibabonga nabo njengoproducer sithi ke nidlala indima enkulu kodwa ke njengenjwayelo sinodokotela umelaphi wendabuko ubuya ihlandla lesibili namhlanje kusezohluka uDlubu ekhasini. Dr. Mtatela sibingelele sikwamukele na kwiThemba podcast. Sibingelele mfoka Sibiya. Sibingelele nababukeli emakhaya beHope Revolution TV. Sithi nje nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Siyakhuleka kunina nonke emakhaya. Kodwa ke ngicabanga ukuthi kuyasithokozisa ukubuya kwakho ngoba ukhombisa ukuthi lolwazi usigayela lona nosinika lona mihla namalanga luletha ke umehluko kodwa sifisa ukuthola ke namhlanje ukuthi
intoni mhlambe osiphathele yona mhlambe uthi mhlambe ufisa sigijime kakhulu kuyona. Sesithole izikhalazo eziningi ebantwini abaphethwe lento ekuthiwa umdliwa. Abantu ke abazi umdliwa ukuthi umsuka wawo usukaphi futhi nesiphetho sawo ukuthi siyingozi kangakanani ebantwini. Izinto ke ezisiza abantu nezibulala abantu abangenalo ulwazi. Ngiyajabula ukuthi uvele wayithatha wayibeka eThekwini. Kodwa-ke ngoba usuchazile ukuthi sizokhuluma ngomdliwa, ngiyafisa ukuthi-ke ngithathe mfethu ungibeke ukuthi yini umdliwa. Umdliwa umsuka wawo usuka emanzini amnyama la ekusuke khona kuphehlwa amanzi amnyama bese kusuka leso sidalo esisosuka lapha edamini lamanzi amnyama lapha kulolakhamba bese sishada nomuntu sime nomuntu shaka esuke siyovala impilo yakhe siyovala impumelelo yakhe. Uma kuwumuntu wesilisa kumele imali namhlanje uzoqonywa intombi kodwa mayaphela imali ngeke futhi aphinde amthole lo muntu wesifazane osuke kade emthembisa ukuthi uyamthanda uyofa naye. Umthembisa ukuthi uyamthanda ngoba nakhephethe imali. Uma imali singasekho uzohamba. Lo muntu usuke efana nomgodi unganukwa ngisho naye imalasi ngoba akathanda umuntu futhi akathandisiseki. Usuke kumuntu usuke enesho noma ngahamba belapha eyogeza kodwa bengayiqalanga umsuka wayo bethi belapha yona ngiyaza kuthola usizo uyobahamba belaphi kuze kuphela imali kuze kungcole igama lakhe ebhenki izinto zakhe zingalungi futhi zingayi phambili ngoba lento ewumdliwa njengoba usuka umuntu wasekhaya ezoshada nawe engakulethele into ngoba usuka engcolile ayikho into enhle asuke kulethele yona. Ngeke umuntu wasekhaya moya ebantwini ababonayo bafike bathi isipoki. Umuntu wasekhaya akabizwa ngesipoki ubizwa ngomdliwa ngoba usuke sekuyidlozi elingcolile. So in other words uqonda ukuthi umdliwa yidlozi kodwa elingcolile elingenazi ibusiso kunjalo. Isuke nje awuma lisuke lisuka lapha edamini lamanzi amnyama. Lisuke lizovala impumelelo yakho lizovala yonke into yakho angeke uzuye phambili ngoba nalo lisuka kwawo amanzi amnyama ngesikhathi ekhaya asuke ecebisa umuntu oyedwa. iSouth Africa ingaka zimbili zintathu inyanga ekwazi ukuphehla amanzi amnyama nekwazi ukwelapha amanzi amnyama. Mhlambe ukuhlabela magana singakusho ukuthi umdliwa uyenziwa noma mhlambe kusuke kuyisidalo esuke sesivuka kabi noma mhlambe senziwa umuntu. Umdliwa uyenziwa njengoba kusuke kukhanda amanzi amnyama phela umdliwa usuka lapha emanzini amnyama. Awuveli uvele usuka lapha emanzini amnyama. Angithi ngesikhathi kuphehla amanzi amnyama kunendoda ezofika kumele aphithizeni noma ifike kimi njengoDr Mtatele ithi sengihlupheke kwanele iyiphi indlela engathola ngayo into yokuphila noma into yokusebenza engangenza ngicela. Umelaphi bese yambuza ukuthi unaso isibindi sokubuka ingane zakweni ihlupheke ngesikhathi ekhandelwa amanzi amnyama kuzoceba yedwa zonke ingane zakwabo zihlupheke. Which means singakubalekela ukuthi mhlambe akusiyona into eqhamuka nomuntu wangaphandle ekhathini eziningi umdliwa uza nomuntu wasekhaya. Umdliwa usekuwumuntu wasekhaya. Ungabona abantu behamba bethi bayalapha bethi bayalashwa athi angilapheki ethi ngiyawusebenzisa umuntu ususa isichitho athi ngiyawusebenzisa umuntu inhlanhla
lapha kulona khambo usuke likhandiwe olusuke lunezithombe zabo khona yonke imithi ekhona ekusuke kuphehla khona ukhambo. Angithi le ndoda noma lo mama osuke noma lo sisi osuke ephehla amanzi amnyama ekhaya enza le ngesikhathi kuthiwa kuyahlatshwa abamfowabo kunomsebenzi umfowabo wenzela oyise nokhokho bakhe umsebenzi izofika yena afika nomiko ukhembili iqhude lesikhukhukazi athi mina bosibanibane siyakhuleka ke namhlanje sinezizona enzela nasi isithelo bese ziyalala lezi inkukhu emsamo bese kuyadliwa ngesikhathi kudliwa kunengxenye yenyama azoyishiya lapha nogoloko bese yahamba abashela abantu abomakhelwane bakhe bephuza ingane ezobanakekela bese ziyaxoxa uthi siyakasibanibani ngasibanibani lokwenza umphathi kodwa usho umfowabo avunje naye bashelana naye ibele ekhiphi igidi zemali enza umsebenzi ehlala inkomo yena ubize ngephathi ngesikhathi idlozi libonga kulo muntu ohlala inkomo esuke eshisa zonke lezo inhlanhla lezibusiso zibuya zilapha kulona khamba besiqhumela yedwa sure. So mhlawumbe asingobalekile ke lo mbuzo ngoba usuvele wofaka isiyakhona nje uqhubeka phambili ukuthi ukhona umuntu usezodideka ekhaya njengamanje ethi angiwaqondi ukuthi yini amanzi amnyama ehlanganiswa nomdliwa mhlawumbe akusithatha usibeke yini amanzi amnyama sizoqhubeka nayo umdliwa because ngiyibona ihlangana njengamanje into eyodwa right masizo njengoba sithi umdliwa usuka lapha emanzini amnyama masichaza amanzi amnyama usuke kukhamba ukuze mathiwe ekhaya kwasibanibane kunokhambo lomnyama olugoqozwa ngomkhonto igoqoza ngomkhonto lokukhamba noma lugoqoza ngophahla lukhulunyiswa la lokukhamba usuke sekuphehla amanzi amnyama ngoba kusuke kuphendula idlozi libheka lo muntu usuke nalelo khamba kulolu khamba kusuke khona izinsila zonke zasekhaya zasemsamo uma lo muntu osuke ephehla amanzi amnyama enoyise uzothatha zonke izithombe zeingane zakwabo uma kuyise ushisa impepho emsamo uzothatha lesithombe sikayise nezinsila zonke nempepho yasekhaya ayoyifaka lapha kulolu khamba kunomuntu osuke ugayiwe ozowufaka lapha kulona khamba nezithombe zabantu bakubo into eyinkinga umuntu osuke nalelo khamba akuphethi kahle ngoba ngesikhathi eliphahla ingane zakwabo ziyahlupheka uma kuzoba khona umuntu ozosukuma lezi ngane zakwabo ayithole lento meyohlona abe nenhlanhla aqondane nomuntu okuuye kodwa mawusuke uphehlela amanzi amnyama ivamisile lento ukuthi ikudukise lapho osuke ufuna khona usizo ungatholi usizo ungaqondani nomuntu okuuye njengoba ngithemba ngiqala ukukhuluma ngathi zimbili ziyisihlanu inyanga ezikwazi ukulapha umdliwa namanzi amnyama so izinto uma sihlanganisa eDokotela Mtatela zihlala mhlawumbe kumuntu noma mhlawumbe zihlala ekhayeni thizeni ngifisa usigoqele kulokho uma lento ikhandwa sikhanda noma ikhandwa lento ibe sekhaya emsamo ubona imizi eminye inoguqa abangangeni muntu ekungena umnumzane walelo khaya noma nomfana wakho usuke sebona ukuthi uyakwazi ukugcina imfihlo lekhaya uthi usibanibani uzongena lapho uzofika kwenzele into oyifunayo ngoba kunalolu khamba emsamo lento phela mayikhandwa usuke kungasiyona umndeni wonke kusuke kuyelo umuntu lo muntu osuke naleyo nto uyobona ngokuthi yena aqhubedwa einganeni zakwabo ingane zakwabo zisebenza imali ezingayiboni
ingane zakwabo ziyiphathe imali zingayiboni. Umuntu osuke epheshela amanzi amnyama noma banganemfuyo ekhaya angeke baze baye phambili leyo mfuyo iyofa ngawani ziphele. Kuthiwa kwasibani bani bafuyiwe. Kuthiwa le ndoda yayinakho konke. Kodwa kwaphela lapha kwase kuya kusibani bani. Yo. Le nto amanzi amnyama ejulile futhi babulela abantu. So-ke nje namanje ngifisa ukuthola ukuthi mhlambe eziphi impawu ezibonakala kumuntu noma ebindeneni ephehlelwe amanzi amnyama noma ephila nemidliwa ephenduka ibe idlozi elibi kuleyo mndeni noma kulabo bantu. Kulolu bona umuntu lamanzi amnyama. Uyabona noma umelaphi. Yeah. Ake ngithi bakuyinyanga. Yes. Bakuyinyanga awukwazi ukusiza umuntu. Umsize kucaca ukuthi kuze kuyophela u6 months. Umsiza ngento eyodwa. Uzofuna into enhlanhla umuntu enhlanhla ukuchuma. Bawenyanga kufanele ube nemiqondo eminingi. Uthi angikwazi ukusiza umuntu 2 months ulekhala ngento eyodwa. Mawumela ukubalekela isithuthi. Yeah. Sakho ngoba uyinyanga. Igama elithi inyanga ke likhulu. Akusilona nje igama esibona ngoba nakhabe lapho bekhona behlonile. Kodwa nansi into esebenzayo. Upstairs. Yeah. Mawumilaphi awukwazi ukusiza umuntu entweni eyodwa kuze kuphele u6 months. Funa ukuthi udliwa yini. Ngithintele lapha kuleyo nto yamanzi amnyama yomdlini. Ngithinte emqini. Bese kunikeza into enhlanhla. Ubone nje iqhubu. Ngiyakusho ngamnikeza iswasho. Umkhando wodwa uthi nje kancane kodwa umkhando ungawufaki nalutho. Iyovela iqhubu ngoba usuke wathinta leya. Athi mhlawumbe yazi nami ngake ngahamba kwafika kwathiwa nginomdliwa noma ekhaya kwaphehla amanzi amnyama. Ukubona lo muntu olamanzi amnyama impawu zalo muntu ophehlela amanzi amnyama. Ngisho ngaphathi imali. Manje uzophuma la ngaphandle usekuseni nasemali. Ngisho ngaphathi 200,000. Uzogijima ngokusemthini agijima endaweni lapho usiyasa ngakusasa nemali yashona ilanga namhlanje ngasendulo. Angazi ukuthi yini. Ayibuze ngenzeni. Uthi uyahlanganisa, uthi ngafika empumulweni ngafika bese kuzonquma into encane bese into yakhe ingathi. Uthi yazi ngishaye into encane. Impawu uthi uzama ukwenza into ingenzeki. Uthi usufile empumulweni akufikeki. Uthi ayidli imithi yenhlanhla. Uthi ayidli imithi yokugeza isichitho. Isichitho sivele sivuke kakhulu. Futhi udlile imithi enhlanhla. Uvela ube namabhadi more. Udla umuntu enhlanhla. Utsheliwe ukuthi liyanyanga ave isebenza liyanyanga. Kodwa ngoba lapha kulola khanga unento ejulile. Liyaphashwa la khanga. Iyo into ebulala abantu. Iyo futhi ebulala imizi yabantu. So mhlambe accept ukuthi mhlambe umuntu bonakala ukuthi ayiphathi imali noma iphatha iphelele izandleni mhlambe eziphi ezinye impawu mhlambe accept lezi zemali. Kuningi ukuthi ungashela intombi manje. Ithi intombi ngiyakuthanda na. Uthi basufika endlini bese yablock. Kade nikhulume kahle. Uthi uyabiza umsebenzini uzoqashwa ufika umakhelwane umaziyo usebenza kahle athi sivuka kusasa semsebenzini semsebenzini ngakusasa bese yablock noma kuziba ufone angayibambi phone usuvuke wageza. Into zakho zithi ziyaphambili bese zivaleke. Zithi angithi lezi zinto zithi zenzeka zithi ziyaphambili ziqhumela phambili lakho. Indaba lapho khona. Mawube nenhlanhla. Wamthola umuntu ozokusiza.
uzoqhuma lokuhamba bese yafuna ingazokhamba. Ngifuna silapho-ke njengamanje ukuthi lento Dr. Mtatela ngokukhuluma ngayo ngizwa uyihlahlela kamnandi njengomnumzane ehlahlela inhloko izodliwa ibandla. Udistroya kanjani-ke umuntu oyinkinga noma lelo dlozi elimbi eliphendulwe umdliwa likhishwa kanjani ekhaya noma empilweni yomuntu? Uma kukhishwa lelo dlozi elingcolile noma kugezwa lelo dlozi elingcolile ngoba kufanele ligezwe lihlanjululwe. Kufanele into ezosebenza ngoba silapha amanzi amnyama, kufanele kube lembuzi emnyama. Leyo mbuzi emnyama sezontshontsha nje umelaphi ngoba uzoyikwazi ukuyicosha phezulu. Kufanele kube khona imbuzi emnyama, angibiki umgudu ngayo. Yenziwe le mbuzi yenziwe kahle. Bese nje umgudu ozoshona phansi. Le mbuzi mayifaka ithi ayaphendula manje lamanzi amnyama. Imbuzi izofakwa ishone phansi ime ngekhaya. Yeah. Ubulawa lamanzi amnyama bese kuvuswa amanzi amhlophe enhlanhla ezovusela inhlanhla yomuzi wonke ngoba lapha ufike kwacushwa, ufike kwaqiniswa kwasekwacushwa selihlanjululiwe idlozi. Yenziwa lento yamanzi amnyama sekufanele kuvuswe amanzi amhlophe zingakopheli izinsuku eziwu14 noma emva kwey'nsuku eziwu14 kodwa ingapheli inyanga ebulewe lamanzi amnyama akuvuswe amanzi amhlophe azoqhumisa inhlanhla ekhaya. Ngoba ngesikhathi uhlanjulula idlozi selibheka isithebe ngale mbuzi emhlophe ezovusa amanzi amhlophe ekhaya. Mnumzane unazo ulunganga luvela kunazo ulunganga Dr. Mtatela mfowethu. Imvamisa yethu noma iyabelaphi. Yeah. Akufanele ukhulume ngento ongenalo ulwazi lwayo. Yeah. Nento ungayazi ukuthi ikhandwa kanjani. Njengoba nginolwazi lamanzi amnyama ingoba lento iyakhanya. Uma kusakhona inyanga ngeke iphele lento yamanzi amnyama iyohlala ikhona. Siyayikhanda, siyayibulala, siyayivusa futhi. Amanzi amnyama uwavusele ebuhleni uphinde uwavusele ebukini. So awuna mahloni Dr. Mtatela ukuchaza ukuthi amanzi amnyama nesimo semidliwa siphehlwa zinyanga nezangoma. Ngeke sibe namahloni ngoba into ekhandwa yizwi izandla lezi. Uma kusakhona inyanga ubuthakathi ngephela. Uyohlala ekubini. Ngeke kuze kuphele into nje iyohlala imile ngoba kukhona inyanga. Kuyohlala kukhona izintandane emhlabeni ezikhandwa ngabantu ingoba khona inyanga. Masithi uzobuza umunye ethi kanjani inyanga umuntu ehambe ngesibhamu. Angithi inyanga ifike inikeze umuntu ukuthi ahambe uyothula umuntu. Mebukuthi umuntu abuye azogeza ukuze lelathunzi lingamembathi limvalele inhlanhla. Into ngeke iziphele makusakhona abelaphi. Yeah. Abelapha ngeqiniso kodwa hayi laba abagadwayo. Yeah. Akuyena umelaphi umuntu usagadwa. Yingakho-ke beyohlale begadwa abantu ngoba abasibona belaphi. Abakwazi ukugaya umuthi, bakhuluma ngezinto abangazazi nabangakwazi ukuziphehla. Umuzwe enyanga angafiki
ungakhali ngisho isiqulu ugqula umsuzwane akugqula umsuzwane emzimbeni ungangena kanjani enyangeni kungakhali ngisho isiqulu iphele ngeisonto njalo uma ufika kukhali ngisho isiqulu akazi kodwa ubona sekukhona imithi ungayazi imithi yenziwe nini mhlawumbe usufika uzokuthenga akwazi ufike lekhali isiqulu igcine ngisho umfonela akazi uzokukhala isiqulu igcine umuzi sihlezi sendlini. Sure. So Dr. Mdateli khona ingafuni ukuyibalekela ke la. Ethi wena njengomuntu lapho indabuko sekulendelo ilento yokuphehlwa kwamanzi amnyama nomdliwa aphehlelwa impumelelo yomuntu ukuthi ingayiphambili. Ngegama lika Jesu mfowethu. Ngabe siyakhona ukunqoba umdliwa namanzi amnyama? Ungathandaza kuze kuguga amadoda. Uthi imali mfowethu? Uthandaza kuze kuguga amadoda. Uyazi abantu abaphethwe ilende? Yeah. Iningi laba abantu abakholwa kodwa kakhulu. Akwazi esontweni kube khona umuntu ohamba ngoMercedes. Wa 2.5 million. Yeah. Wena uhamba ngenyanga. Dr. Mdatela ngiyayibuza futhi le ndawo. Ngegama lika Jesu, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Uyasuswa yini umdliwa? Ayasuswa yini amanzi amnyama phezulu komuzi womuntu naphezulu kwempilo yomuntu? Ngeke wasuse nomthandazo. Ungathandaza kugamado. Ungashithi imthiva nokholola thini manje baze baguge kuyoze kuphele bona labakhanda khona. Ngeke wathandazela amanzi amnyama. Ngoba into yasikhaya. Angiphele inkolo ifike yadunga abantu imqondo. Iyababulala imqondo. Ingakho umuntu omnyama ethi uNkulunkulu kathiwa qala umkhulu. Bafika belungu bafike bayidunga ingqondo umuntu omnyama. Umuntu omnyama uthathekile. Ngisho ngakholwa noma athi ungakhonzaphi. Ngisho ungakhonza kweliphi ibandla. Kodwa manje amanzi amnyama ngeke uzwathandazela. Ngeke futhi wachele ngamanzi akusisiwe. Ngeke wagqumela futhi ngamanzi akusisiwe. Ngisho unganikela. Kodwa konke ethi eyasekhaya le isekhaya imsamo iphendulile. Ngisho ngafika umthandazi athi ungayishisi impela. Ngoba idlozi laphendula. Thandaza ngesibani, khuluma nabo ngesibani. Hayi kodwa sodwa. Nempela iyadingeka ngoba into yasekhaya akulungiswe le yanto. Ebulala umuzi. Nedunga umuzi. Ngoba kusuke namanzi amnyama. Yangeke idunga umuzi phakathi ukhambeni. So Dr. Mdatela uthi wena ngayimela lento phambi kwenkumbi zabantu baseNingizimu Afrika ukuthi alikho ikholwa ngisho eliyi-1 elingemelana nesimo sokudliwa namanzi amnyama. Ayiyabetha. INingizimu Afrika yonke ngisho phesheya kuyilwandle. Ngeke uzwathandazela amanzi amnyama wachele ngamanzi kusiwe emsamo lapha emsamo uthi namhlanje ngizohlamula amanzi amnyama. Ngeke. Ngisho usuthanda. Ngisho ungaphendula usindizwe uthandaze kanjani. Ngisho ungakhetha inkosi ubabhadiswe ngaluphi uhlobo lokukhona. Kodwa leya into ethinta ikhaya. Inkolo iphelele enkonzweni. Kodwa kwasekhaya kusekhaya. Ungasonto esontweni ujabule. Udli nabantu kujatshulwe. Kunomuntu othi uma sekuzophuma inkonzo athi ngiyahamba ngendlini. Ngisawubhekana nosizo lasendlini. Umfundisi akasho ngathi akunikele usibanibani ngoba unenkinga. Hey Dr. Mdatela ungishiya nembuzo kodwa ke asiyeke le ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi izosisa kwenye indawo kodwa umbuzo wami ugcina kade ngathi mhlambe
ikhona into ekhulunywa abantu abakholwayo naningekukhuluma ukuthi uNkulunkulu akahluleki lutho. Kuza kanjani kulesimo engahluleka? uNkulunkulu engahluleki lutho. Mina mfoka Ja, yeah. ngithi mina uNkulunkulu engahluleki lutho. Yini edala ukuthi abantu abakholwayo bengefani? Kube khona nemoto ka5 million, kube khona nemoto ka2 million, kube khona onemoto ya500,000, kube khona onophaqa abadabukile, kube khona umuntu olala edlile, kube khona umuntu olala engadlile. uNkulunkulu engahluleki lutho. Uhlulwa yini ukusenza sifane sonke sibe into eyodwa ngoba singabakhi? Mfowethu yaphi lo nkulumo? Awubeki be-transparent, yaphi lo nkulumo? Ya le nkulumo isekuthaneni ukuthi abantu abakholwayo bathi uNkulunkulu akahluleki lutho. Ngithi mina ukhona umbihlulayo ngoba uyahluleka ukusenza sifane. uNkulunkulu uzele emhlabeni ukuthi mesiphi insuku zokuphila emhlabeni sikhulekela lokho, asiphi iminyaka yokuphila emhlabeni ukuze sikwazi ukulungisa imuva la sisuka khona. Hayi enkonzweni la sisuka khona. Sithandazela uNkulunkulu asiphi imihla yokuphila. Wonke umuntu okholwayo uthandazela ukuthi uNkulunkulu imihla yokuphila, hayi ukuthi amuphi imali. uNkulunkulu ngeke akunike imali. Imali anivele zokini imali. Ayisiyona imali. Hey, ngiyabuzwa. Khawela kithi ngifisa ke mhlambe singene siqhubeke kamnandi ukuthi lento wena njengomuntu oyaziyo oyiphehlayo noyisusayo noyivusayo, abantu ababhekene nazo lezi zinto wena yakhona ukubalekelela maybe in a period of mhlawumbe isikhathi singakanani? Ma usuku lapho umuntu amanzi amnyama awugqoka 3 days. Siyamupha isikhathi esingangenyanga, kodwa siyamupha isonto elilodwa athi ngiyawubona umehluko, ngiyayibona indlela engibheke kuyo. Akufanele phela udle umuthi wamanzi amnyama noma womdliwa ungawuboni umehluko. Ithinte lento namaphupha akukhona ukuthi sibheke. Awungazi bese kuyathiwa yeah. Silezi izinto ezikhathini eziningi mhlawumbe ihlupha abantu abakwi age, mhlawumbe ukuthola ukuthi incu zakhe sezinjalo, mhlawumbe ufuna ukukhulumela ikakhulukazi lapha nezingane ezincane ezisasesikoleni ezisasedeskini efundayo. Ihlupha wonke umuntu lento ayikhethi. Uma nje unalento angithi kunalesidalo esisuka lapha ukhambile lapha lele damu lamanzi. Bese lifuna umuntu ozoshada. Kodwa imizi makusuke kuphehla amanzi amnyama, umuzi nomuzi wakuphehla amanzi amnyama izobabamba bonke. Kodwa kunalesidalo esifike sishade nomuntu oyedwa wasekhaya sibe naye, uthatha abanye noma bezama iyazameka, kodwa yena kumile lento ishade naye. Ngisho ngathola imali kuzovele nje ngisho othandweni lakhe, ngisho kubantu lento ivele ifaka isidingo, ifaka isichitho ungathandeki. So njengamanje mangabe wena njengoDr. Mtatela umuntu onjalo umsiza, mhlawumbe uyaye udinge ini nani maybe? Sisuke singadingeli lutho, akaphathi lutho, simnikeza umuthi asuke ezowusebenzisa. Ayikho lento ukuthi sizogeza ngokuthi ngaphandle kwasuka lapho umuzi kufanele kube khona imbuzi emnyama egcekeni. Ngoba lapha sisuke siyogeza idlozi bese sibulala lento. Silise siqinde sicele lonke umsamsuku. Kufanele phinde kuvuswe ukhamba lamanzi amhlophe. Ukhamba lamanzi amhlophe luvusela wonke umuntu. Livusela umuzi.
nalezi aqalekiso zalo yamuntu kuthiwa lo mdliwa ushade naye ziyabreakeka. Sisuke silapha sesilapha isibongo sonke. Zonke ingane zalowo muntu noma zalowo mndeni noma zalowo khokho isuke zizuza inhlanhla ngalelo langa mase sekuvuswa amanzi amhlophe ngoba suke sebegezile. Mhlawumbe Dr. Mtatela mhlawumbe ungasikhela phezulu ukusichushisa mhlawumbe emakhaya ukuthi umuntu yena kumele mhlawumbe indlela eziwu-3 or 4 okumele mhlawumbe ayi-avoid noma ayibheke uma kuthiwa kwenziwa umsebenzi ekhaya. Iyodwa into egadwa ekhaya uma kusuke kwenziwa umsebenzi kade inyongo. Aphindele Dr. Iyodwa into egadwa ekhaya uma kusuke kuhlatshiwe. Yeah. Ugade inyongo. Inyongo. Iyona mgogodla. Inyongo. Ngisho noma kuthiwa kungcwatshwa umnumzana uphelezele ngenkomo kade inyongo. Bangamphendula leya muntu. Ngenyongo. Nyongo yiphe. Yodwa. Zonke izinto zinakala ngenyongo. Angithi bakuphendula isidala. Njengoba kuthathwa imundwe nemhlwehle nenyongo ezindala ezisuke zisemsamo nakho konke okusuke kusemsamo. Angithi inyongo zisuke zikho. Bese ivusa ngapha bese ivusa ngenyongo. Ngakho kuhambeni lwakhe. So mangabe imizamo mhlambe yokuphendula lo muntu ezophendulwa umdliwa ihlulekile enyongweni ekupho kunye singakubheka. Ucela umphindela. Eziphi ezinye izinto esingayibheka except inyongo ekuphenduleni lo muntu ukuthi lo umdliwa? Ayikho enye. Nje sithi inyongo iyona umgogodla. Okushuthi akunabongozi kakhulu mhlawumbe umuntu ushoniwe base kuyoyithengela inyama ebusha uyabuya lo muntu which means usafe lo muntu ngeke ezephendule yenze ukudliwa. No, iphela umuntu uzobe engaphendula umdliwa. La muntu uzobe thethula mase sethatha inyongo yakhe. Into engayigada, into abangayigada nokusuka kuumuntu osuke eshonile ephelezela ngesilwane. Lezi bizakhe zasekhaya bayibheke. La lidelele khona. Yeah. Ngoba basobezomthathela ukumphendula bafuna basobemthathela umuntu ekule ukuthi avume isikhathi nemncwaba nini. Mabethola le yansila ledelele khona. Namanzi ategezwa ngawo. Siphila. Emntwini makusuke kuhlatshwe isilwane noma kushona umuntu uzokwenziwa izinto akubhekwe leyo. Yeah. Yeah. Mhlawumbe amazwi akho mhlawumbe ungabhekisa kubantu abaphikayo ukuthi bona banenkinga yomdliwa emakhaya abo noma behamba nje ezweni lonkana ungathini wena nje ezi friendly advice? No, abantu mabeke bantu bakhonzile kuyobheka. Mesuke nje wezwe ukuthi umdliwa wase ishaya indiva lento. Bathi mina ngoba ngiyasebenza nje. Uyazi yabana lento ungazibona ukuthi unani noma abantu bangakutshela ngoba ngiyasebenza nje nginakho konke nje. Kodwa impilo yakhe imile akaziboni nenkinga ubona abantu abaseceleni ngoba kunamakhathaza. Ngithi akuningi kangakanani nemithengela lapha kunakhamba. Ewuphila newukulala. Yeah. Ikusasa. Yeah. So Dr. Mtatela uhambela mhlawumbe mangathiwa mhlawumbe uthola i-call eqhamuka outside the country uya mhlawumbe eChina mhlawumbe ungafika nakhona ubagile ngokubagila bethu la eSouth Africa. Esikwenzela naphesheya siyabenza. Angilelise egazini. Ihamba nawe lento. Yini egazini. Yeah. So Dr. Mtatela mhlawumbe akuphethe ngokuthi wena mhlawumbe iziphi izinto ozenzayo ngokhuluma uDr. Mtatela osho kahle ukuthi uyabona ke le ngiyakhahlela. Makhulunywa ngami ngigarante kakhulu ngekamera.
indoda ethi ayivukela nendoda ethi ngiyiqude ethi ngiyashesha mina ukuchama nomuntu wesifazane uthi mina ngilala nendoda manje ingane manje ingabusangibiza bese kuba ke yiko lokho amabhizinisi kodwa ngiyindoda ethi mina ngiyiqude cha indoda akuchazi iqude sinomduduza bayizwa lento sinokopana bayizwa yini indoda eyiqude yini futhi indoda eyiqude indoda esheshe cha ethi ibheke uvele ibheke imizi umzwe yafa indoda ethi 2 minutes ayisho 2 minute notice 5 seconds sekubhekile ibuthi ishiyongo ayifuneki indoda ekhala ngenyama noma isidingo singekho indoda nje ayifuneki indoda ingane hayi lapho-ke ngi-100% amadoda mhlawumbe ngingasho ukuthi amadoda ka-100,000 ayicha iningi lawo liyangazi So Dr. Mtatela ukhuluma ngale ndaba yensizwa azinamahloni insizwa uzawubona ukuthi sinenkinga la and ngifuna ukuphinde uyithinde ukuthi mhlawumbe usiza insizwa kuphela noma uyayo ugadlela ngakho abantu besifazane sisiza kubona bonke abantu umuntu wesifazane ukuthi yazi sekuyabheda laphana ngisho ngilele nobaba wasekhaya angisamuzwa kufanele umuntu wesifazane le nomuntu wakho uhleli naye njabula ligidagida ibhola laphaya ligendagenda akakhalise kwe-ambulance akhalise kwe-ambulance nje kushise ukuthi bhe isitofu asisirobhe sisibeke u-6 asiloje isitofu sibeke ku-6 indoda ayibi namahloni ukuze mawufa bayazi ukuthi usilinga uqeda amaqude lapho umuntu unako ukufa usigadlile bese ubayela obhuti-ke abahamba ngama-truck uhlala kanje mhlawumbe 6 hours uhlele kanje ngeke ungafi bakhulula nekamera indoda methe isekuyakhathaleka noma akasasebenzi kahle nginjike ngapha indoda ena-70 ngiphendula ibhungu mina ena-18 years ngigijime embhedeni kusekuseni sibokanye ngoba iy'ngane ayingeni sekuseni laqina kakhulu no akunenkinga mfowethu iNingizimu Afrika ibhekane nayo le nkinga baningi abantu abanenkinga yendubo mfethu banenkinga yomphambili awuvuki noma ungene kumama uqine asithi mfethu-ke nginoshukela noma nawe umuntu onoshukela ekhaya uyakhona nawe ukumlekelela because odokotela basentshonalanga bathi hayi mnumzane give up mfowethu wena nje ngicela uyeke ngisho ikhokhi mfowethu induku yakho forget ngathi nginqa ngemoto ngomunye unyaka into yokuqala engayibheka sengifike esibhedlela ngabheka ukuthi lisavuka ngoba ayikho into engisengayiphilela mase ngingasasebenzi nendoda lethi ayisasebenzi cha indoda nje manje ayisasebenzi ayingashawa nje imvlapha abakufanele iyiphaketheni ngimenze clinic eyimene makhulunywa ngendoda ngimenze clinic eyimene hayiwe imbiza-ke ungangivuse ngo-12 ebusuku ungibuze imbiza uvusa induku Siphethe mfethu ngobulaka Revolution TV mhlambe ubihlandla lesibili mfethu siyabona ingcingo ngapha utholakala kanjani mfethu mina ngiyatholakala ku Facebook mawuthe ngisiphume Mtatela Jani usifollowe lapha uphinde ungithole enambeni yami u67 164 6507 alright aphinde futhi 067 164 6507 inamba ngisitholakala kuyo usuku nemini na WhatsApp futhi khona alright so mfethu asiphethe mfethu ngamazwi amabili amathathu ngizwile mfethu ngamahebezi nangamahebe ukuthi
kwamayimayi mfethu valile njengamanje abantu bathi Dr. Mtatela mfethu abantu ekusashaya iconvoy yayo kuDr. Mtatela kwenzakalani kwamayimayi mfethu ngicela uvale ngalokho mfethu singabikela nje iningizimu Afrika yonke nje namhlanje sikwamayimayi isithemba sithi siyegoli bathi sicela ufike nathi siyakudinga ayisathi sibavakashela abanye basiphusha ngemali bathi woza senza futhi ngiqiniso lethu kumanje basilindile nje ngiyakhona sebedinga mina ngiyakubo futhi ngiyobanikeza izinto zabo ngihlele kubo 2 days so buya futhi ngawo June i-16 sizobe sikhona which means ushaye khwela ukuthi nge-16 zikaJuni kuzobe konakala sizobe sikhona futhi sizobe sikamayimayi mhlawumbe umuntu mesuke ekhaya into mhlawumbe angayiphathi kuphela mhlawumbe ikhandlela kwenzakalani lapho mfethu mesuke ekhaya nje ayangasuka ngeyena kodwa sefunile seyibikile inkinga yakhe ukuthi yini thina suke siphethe konke isigodlo sami imoto yami isigodlo manje mfethu umuntu uhamba ngamabhanoyi mfethu usuyibeke vile mithi yakho hayi sikhona imoto esuke ihamba phambili esifito ezinye isifito sikhona wena uhamba phezulu abafana behambe phansi kanti Dr. Mtatela ukaniwe yebo ngikaniwe ifuneka inyanga engaganiwe bagcine abelaphi sebenzini engafanele inyanga ngiyayigana shaka nga 1 4 cha nginowani nje wami okuyona uyimele asengakhuluma ngamakhehla methe efuna umunye so ezinye mhlawumbe inhlelo zokuqhubeka nabanye zikhona noma mhlawumbe ayi kwamanje azikabudiko lokhona nje usaright kwamanje bezokwazi nje ukukhiphela ingane zami zibe yisho kuwe hayibo awuphinde zibe ngani into indoda fanele ibe nengane eziyishumi umfazi wayedwa bengafuna ukuba nengane eziyishumi akalanye Dr. Mtatela siyabonga mfethu sicela usivalela mfethu ngendaba yomdliwa uyigcizelele ukugcina from there bese ngiyakhona ukuthi ngivala kwiningizimu Afrika yonke nina benkashana ngambenzi yaphuza umlaza ngameva umdliwa uyibulela imizi yobaba mkhulu nokhokho bethu nabantu esizalwa nabo yibo abasicindezele abakwazi ukusiphehlela amanzi amnyama ngoba befuna impumelelo bodwa sithi qaphela emhlabeni akekho umuntu esingathi ungamethemba ngoba uzalwa naye umuntu ongamethemba umuntu ohlangane naye endleleni kodwa futhi nawe ungamfaka ephaketheni kodwa lo ozalwa naye angakufakela umshwalense bese iyaketula ekwenza into embi sithi nje abantu abaqaphele bonke emhlabeni izwe libi lijikela ngisho abantu obathembile siyabonga Ningizimu Afrika nina basenkashana enkulu kaMenzi yaphuza kumlaza ngameva Ningizimu Afrika yonke siyabonga ngokubuka kwakho like subscribe comment uyena ke uDr. Mtatela kade khuluma ngayo lapha ke indaba yokuphehlwa kwamanzi amnyama nawo ke umdliwa izinto lezi ke destroyer abantu abanye abekho aware kodwa bahamba nazo noma sebatshelwa bayishaya indiva leyo siyathokoza ukuba khona kwakho gama lami usazo kwasibiya usazo income tax nathi sakukhuleka enkosini umabhudi wesithathu